Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Right, okay, attending is Africa worldwide umhlaba wonke jikelele libingelelo ke Andile MC Polobas umfana ke walapha NDW no divorce women no dogs wanted no divorce women injani indaba la ngisuka khona ke kwelakithi endwede malangeni kwesenkosi VT Ngcobo ngiyakhuleka inkosini yakithi ngipheze ngikhuleke kwisilo samabandla bese ngikhuleka kumhlaba wonke nje jikelele kuyiwona ke usingaye wethu nina babukeli bakasiya Viva TV1 ngiyakhuthaza ke kunoma ngawumuphi umbukeli ukuthi akaqhuquzeleke asubscribe abe ingxenye ngokuphelele as a shareholder yakasiya Viva TV1 MC Polobas ukulethela ke uhlelo luhamba phambili lapho khona esikhuluma kakhulu nabantu kanza kwethu enokubabona ngoba nifike emzini wabo niyolekeleleka lapho khona abakhetha ukuganela khona bathanda indoda yayinisibindi yenza into enamandla bathanda indoda yayinothando kakhulu yenza izinto ezithinta uthando yenza izinto ezithinta inhlanhla uNkulunkulu ke wasiphuca udokotela uSKHUKHULA kodwa wathi ukuhamba kwakhe akuyophela kanjalo uyobuya asebenze ngamakhosikazi akhe ukudlulisa ulwazi nothando nosizo kubantu njengamanje nginoka Masango lapha phangwenu uzokhuluma ngakwazi kamhlophe solokhu baqala ukuhlala nendoda yabo befunda beqeqeshwa belekelela futhi ekuthenini indoda yabo njengomakoti bakadokotela uSKHUKHULA ayenzela abantu izinto ezinhle zodwa kaMasanga sikubingelele kusiya Viva TV1 siphethe sikuphi ithuba ubingelela abantu eningizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele ngiyanibingelela ngumakoti omncane waSKHUKHULA ngisuka mhlaba uyalingana sanibona ngiyazi ukuthi bayavuma bavumela phezulu futhi ngoba bayazazi izandla zenentofo mabefikile nibenzela lokhu yanibenzela lokhu kodwa kunombukeli oqala ngqa ukubukela into ethinta udokotela uSKHUKHULA mangathiwa tshena abantu ukuthi kwakubani udokotela uSKHUKHULA and yini wena othi uyifunde kakhulu kumnyeni wakho njengamanje ozoqhubeka lokho usiza abantu ngayo kuningi nje kuhlukahlukene kodwa nje ingqikithi kwakho hayi ngoba ngikwazi ngedwa ngikwazi noma mkhulu amacala siyoshasa lahlele igemburi iyawunyusa anywa kakhulu amandla uma ngabathola abantwana engihlalile mina lapha nami uSKHUKHULA bese cabanga ungihubha angikhiphe ngaphandle kodwa ngoba indoda yazi impande namagxolo nginengane njengamanje ina 2 months ineminyaka emibili na 2 years ufundi crash yes ngayithola ngenxaka awuphela nje second ngifika ngigana kulwamuzi uSKHUKHULA uyandlondlobala uphambili ngamagxolo nangengcabo kwamhlaba uyalingana mhlambe uma sicathulisa la gogo uma ngifika lapha ekhaya ngiyakwazi ukuthenga isigubhu njengesinkwa nje ngithi ngicela lesi sigubhu sengiyahamba no awukwazi ukuthenga isigubhu isigubhu siyatholakala ekhaya sinazi igubhu mufuna nje isigubhu siyatholakala ekhaya isigubhu empty sikulungisela into zakho ifunayo uhambe emhlabeni wonke jikelele abantu abaningi bahlushwa umsebenzi bafuna umsebenzi abantu ningamsiza umuntu onaleso simo siyakwazi ukunyusa nje uma kuthiwa kade uphathe uphampa amasondo siyakuyenza ube manager uphathe abantu abangaphakathi emsebenzini okay siyakunika nje isihlalo sakho ube phambili ngokomsebenzi uthisha ofuna ukuba uthisha omkhulu uthe ngabe uthisha omkhulu siyakwazi ukwenza lokho ukuthi ubuthisha omkhulu nabo abantu babheka okhethweni manje lekwa 2026 ungakwazi ukubambisana noma mkhulu ngaphansi kwesisekelo sikaSKHUKHULA nimphendule ikhansela umuntu siyakwazi ukuthi uwine kuleso sikole yebo okay ingcabo zenhlanhla ninika abantu abanjani uzothola umuntu mhlawumbe abantu besifazane bayithola abesilisa bona bayithola yini ayikhethile yini kukhona abathi mina isigubhu ngiyasesaba ngicela ungiphe inhlanga emzimbeni zenhlanhla siyakwazi ukwenza lokho okay isho kuthiwa ngabe ungowesilisa isilisa osifazane siyakwazi ukwenza lokho okay iziphi inombolo esingafonela kuzona thina sifuna usizo lalapha kwamhlaba yalingana emakhanisi
Inamba ithi 072 072 37 37 88 88 555. 555. Yes. Uma unganikwa ithuba njengamanje lokugqugquzela nokukhuthaza abantu, ungakhuluma inkulumo ethini kubona ukuthi abeze esigodlweni? Mina ngithi kini Ningizimu Afrika yonke hambe kwaSkhukhula kuyaphileka. Kuyaphilwa kwaSkhukhula. Hayi ngoba sindlondlobalo basithenga ivideo noma amehlo enu. Sithi iya kaSkhukhula noma ubuzo oseceleni bakhona ontanga yena babuya khona kwaSkhukhula. Ba pick up ukuthi kaSkhukhula kuyaphileka. Iya kaSkhukhula kwamhlaba uyalingana. Ningizimu Africa worldwide ihleleke nogogo lana UGogo Masango lokho esixoxele njalo ukuthi bona bebezibamba iqine nomkhonyana wabo namanje futhi nje obengasekho emhlabeni basayibambile iqinile. La kwezothando nazi imonyo yonke lento efuna abantu abafuna amadoda. Sinawo ubuthape. Hayi, yakuzwa. Ukuthi ungabunayo ubiza pin code noma ngabe pin yekhadi. Uyisho ngoba injalo. Hey. Sinawo smile. Ngabe indoda iqhamuka intshebe ihleke eceleni. Hayi man. Siyakwenza usmile. Ngale. Hayi. Ushuka khona usmile khona uvutha phela. Wenzani uvutha phela? Ubuthape wenza indoda ibhekane nawe ukwakho umuzi. Yemadoda. Hey, ngiyamajile uSikhukhula ukuthi nani ithatha kanjani lento ngoba phela benithanda ukufa nayo. Benibuye nivuthise phela kuyena. Bezinamba sibaleke. Inamba esithola kuyo kwamhlaba yalingana 072 072 37 37 88 555. 555. Yes. Kanti ukhona noSmile. Wenzani uSmile? Smile. Usmile wenza ukuthi mungabe wena umuntu osifazane mhlawumbe indoda yakhe ikudinele muke sinawo nomnoma omnandi ukuthi umukhuluma na iPhone musumkhumbule kade ikudinele umuze be careful ukuthi still now sihlangana endaweni ukuthi Hayi wena, still now. Hey! Asibonela ivideo elandelayo Ningizimu Afrika besikhulumisana ke lapha nesalukwazi salapha ke kwaSkhukhula. Balapha ke ngamakhambi esinto nganiza kwethu nje ukumbonile umamkhulu kwenye amavideo nalena futhi uyambona umamncane usachaza kona ukuthi induku ikhona kwaSkhukhula. Abafuna into ezenhlanhla, abafuna ukususwa amathunzi amnyama, abafuna umsebenzi, abafuna igambling, abafuna ukumbulwa nalokho abazokwazi ukulekelela kubona. Wena okwakho ukuthi nje shaya ucingo oluthi 072 072 37 37 88 555. 555. Ozonibukela phansi ngoba nabantu besifazane nithi uphuthelo okuningi. Yes. Uyaluza. Yes. Kulungile. Mina nawe evidweni elandelayo. Abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondele emkhunjini yalokhuluzo imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela Yeshiteli mhloko uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla wona wesondela sondele emkhunjini yalokho uzophila Yebabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikanowa Yeyigibela umkumbikanowa nawe sondele emkhunjini kanowa khonuzo Kunolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala